Acts chapter 14, start reading from verse 1. Izenzo isahluko se-14 soqala ufunde evesini lokuqala. Kwathi e-Ikoniyu bangena kanye esinagogeni labaJuda bakhuluma kwaze kwakholwa isixuku esikhulu sabaJuda namaGreki. Kepha abaJuda abangakholwanga bavusa abezizwe, babenza nhliziyombi ngakubazalwane. Nokho bahlala isikhathi eside, bafundisa ngesibindi ngeNkosi eyafakazela izwi lomusa wayo, ibanika ukuba kwenziwe izibonakaliso nezimangaliso ngezandla zabo. Kepha isixuku somuzi sahlukana phakathi, abanye babe ngabaJuda nabanye ngakubapostoli. Kwathi ukuba basukelwe isidumo sabezizwe nabaJuda kanye nababusi babo sokubaphatha kabi nokubakhanda ngamatshe, bathi sebekwenzile lokho, babalekela emizini yaseLikawoniya, iListra neDebe nasezweni langakhona, bashumayela khona ivangeli. EListra kwakuhlezi indoda ethile eyisilima ngezinyawo, eyisishosha selokhu yazalwa ngunina, engazange ihambe. Yona yamuzwa uPawulu ekhuluma, yena wayigqolozela wabona ukuthi inokukholwa kokuba iphiliswe. Wathi ngezwi elikhulu, "Sukuma, ume ngezinyawo zakho." Yayisigxuma yahamba. Wathi-ke isixuku zikubona lokho akwenzile uPawulu, zaphakamisa izwi lazo, zathi ngesiLikawoniya, "Onkulunkulu befana nabantu behlele bathi." UBhanaba bambiza ngokuthi uJupitheri, uPawulu ngokuthi uMerkuriyu, ngokuba kwakunguye owayehola ekukhulumeni. Kepha umpristi kaJupitheri, othempeli lakhe liphambi komuzi, waletha izinkunzi nemigexo yezimbali ngasemasangweni, wafuna ukubahlabela ekanye nezixuku. Kwathi ukuba bakuzwe lokho, abapostoli oBhanaba noPawulu baklebhula izingubo zabo, baphonseka phakathi kwezixuku bememeza bethi, "Madoda, nikwenzelani lokhu na? Nathi singabantu abanjengani ngemvelo, sinishumayeza ivangeli ukuba niphenduke kulokhu okuyize, niphendukele kuNkulunkulu ophilayo, owenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, othe ngezizukulwane ezidlulileyo wayeka isizwe zonke zihamba ngezindlela zazo, nokho akayekanga ukuzifakazela ngokwenza okuhle. Waninika imvula yasezulwini nezikhathi zenala, egcwalisa izinhliziyo zenu ngokuhle nangokujabula." Bekusho lokho, baziyekisa kalukhuni izixuku ukuba zingabahlabeli. Kodwa kwafika abaJuda bevela e-Antiyokiya nase-Ikoniyu, sebevumisile izixuku, bamkhanda uPawulu ngamatshe, bamhudulela ngaphandle komuzi bethi usefile. Kepha kwathi abafundi bembunganyela, wavuka wangena emzini. Ngangomso wamuka noBhanaba baya eDebe. Sebelishumayele ivangeli kulowo muzi,
bezuzile abafundi abaningi babuyela eLydra nase-Ikoniyu nase-Antiyokiya baqinisa imiphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni bathi simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Sebebakhethele amalungu amabandla ngamabandla bakhuleka bezila ukudla babanikela eNkosini asebekholwa yiyo base bedabula iPhisidiya baya ePhamfiliya sebekhulumile izwi ePheje behlela e-Ataliya basuka lapho ngomkhumbi baya e-Antiyokiya lapho babenikelwe khona emseni kaNkulunkulu kulowo msebenzi asebewufezile. Kwathi ukuba bafike balibutha ibandla balanda ngakho konke uNkulunkulu akwenzile ngabo nokuthi uvulele nabezizwe isango lokukholwa base behlala nabafundi isikhathi esingesincane.